sad situation. I've read Phoenix semi-companies push abantu bahona abantu which is a very sad situation. And one thing, when I'm business, all these things, the majority of employees are women. They don't want to say the majority of employees are women. And young yokuthi laba bantu above ukuthi amande ayaxhaphaza abantu abamnyama axhaphaza abantu abamnyama abangabesifazane futhi 20 years 17 years kunomama abadala kabi la ongabe nabantu basemzini ngaye empini mina njengoba nibizwa ngibizela ubani intenzekile la eyokuthi masifika la ngitholile ukuthi mina according to my opinion and observation ngama ndiyakhuleka mina ngisebenzi I don't have business I don't have any izinto kuthiwa amaleba walibane angithunywe umuntu I was invited ngicela ngoba izolo sibonile report amaphoyisa afikile labanteleni nahamba noxoxa phakathi sicela sishene lapho njengoba ngixoxa phakathi nifixe isivumelwano lezi sibone ukuthi ngiyaqolisa ukuthi kulokho bengithi mina ngifuna ukuthina ngoba mangibuka abafethu beningekho izolo ukuba bekhona oyedwa wenu bekhona izolo hayi report sibonile siyazi kwenzakaleni ngiyabonga kakhulu bafethu ngibonga inhlonipho yenu yayizolo namhlanje wonke noku-understand the-expression of the society. Thank you very much for that. You are a true representative of us and protective. Kodwa la bafethu izolo kuvunyelwane ngokuthi kube nomhlangano ngo-11 namhlanje. Masifika la umphathi ophethe la ama-security uqhamuka namasewuhlama sikhele vela nje amehlo asitelela abasitshena ukuthi basibulala noma yini yebo CEO, operation manager and everyone everyone was there but except amagama amakhumbulo kodwa every top management of Freedom Stationery was there, except abantu abama-agent, aba-employers, abantu abazi. Then, masifika menzeni, India lapha lishikayo leli security lethi ngisakuvulela wena uhamba section base wethu bathe ama-representative abafika nabo peacefully azange benankinga safika abafowethu lapha sakhuluma kahle nabo balindo abaphathi bathe noma befikile noma bengafikanga wafika umlungu wakhona wathi ayi cela niyohlala ebhodweni nilinde lo olindile athi mina ngizohlala emotweni until befika mayithi mayifika intombazane yathi hayi
cha futhi bakhulume kahle nami kodwa bathe bayipostpone kuphela ngoba usihlalo sa-attend another meeting. Afika ngisho ama-security awakhethe enmanibani akuzange kube khona problem in besibanga kuya besiba 2 or 3 besiba 3 umfana omncane. And then namanje masifika la sifika we are limited to isibalo esivumelane ngaso bese ngaseqisana sizoba ngumhlangano. Then we are prohibited instead we were insulted. Was insult manje the reason we say sahamba lapho sayobika umasipala wethe inkinga isibhekene wasebukela usomlomo wethe lo ufuna manje no minister of police mfonelile ngoba amandiya la intelligence yami nemincane nginayo athi yazi ukuqisha ugesi la bese landa more backup bese siyadutshulwa thina sibulala bese mfonela uminister of police national mfonela ugeneral Mkhonasi manje ukhuluma naye usemithingini ngikhuluma nento masana yabo. So lokho ukukhombisa ngithuba na General Mkhonasi ukhuluma naye ulukujana la yabo bese ubona inkinga yabo. So leyo nto leyo ngoba this is a crucial serious matter to me as a leader of the society. Manje ngiyacela ngabafethu ukuthi sithathe isinqumo sokuthi sizomala angene umuntu akuphume umuntu until the solution nesithembiso abasenzile izolo ukuthi bazokhuluma nathi ba-reinstate iy'ngane lezi ebezixoshiwe baphinde bayi-compensate ukuxosha kwazo bese qhubeka impilo balungisa amacala abo basiphula isithembiso baphinde badelela. Then we decided that sicela-ke manje ukuthi ingcono-ke asifeke and amaphoyisa njengoba niwaficela bafethu I don't think banibiza ngoba mhlambe behlulwa yiphi banibiza ngoba belandela i-protocol ngokucabanga kwami nokwazi kwami ngoba akekho ulwayo akekho umoshayo la bafethu njengoba manje into sicelayo kunina abantu bomthetho sicela ukuthi singene ngaphakathi namandiya sihlale nawo umhlangano niwadimande nenze ndoba nenzilo ngoba bafunge under oath ukuthi benikhona befunga ukuthi bazohlangana nathi. Sicela ukuthi ke bahlangane nathi naba representative bonke ama employees beshisinqumo esona bese emvelo kwalokho kuyakhululeka kodwa ngoba kuze kusasa lingathi izwe amaphoyisa athi akusuka abantu esangweni angingena abantu ngaphakathi inhloso ayangafezeka. That I will not allow. Lutho kodwa bengicela ukuthi abomthetho kube yibona abalifasitela ngoba nayizolo bangene bodwa babuye basithatha savumelana mase sifika sesisodwa thina savinjwa siyacela okwesibili sicela ukuthi abomthetho bengadini siyahlonipha ngalomthetho kodwa besicela ukuthi asizunyakaza la isolution ingekho umhlangano uzozophele sila angingena umuntu aphuma umuntu ngesinqumo sethu uma umthetho wakho mhlawumbe wehluleka ngendlela esichaza ngayo hayi babayi alani ngamningibulale nenze noma
before sibulale emacingwane siqala ngawe vele asenze nje emacingwane sisazama ukuthi si-communicate nalabo sicela nisicishele radio kwesikhashana nisicishele until sifike solution then-ke siyabuya sokubulala sesiqale Besifazane bonke Amakamera khona Dublani. Oh,
Take a kind of chick. No one wants nothing. Fighting for justice. And we promise. Kill me. Pull around. No. Pull around. I'm telling you. Hey, ya hishana nto lena. Ya hisho. Ne? Hey. Ishile manje. Ngavula emakhaya. Gaya makala magdone. Gaya magdone. Vala. Gana foi chama makala. Awe kuna. Ay bas bulala manje. Azorda mal pode. Ninguém responde assim. O poder que responde vai entrar na tenda. Makala tumesa mo gamba la pagyan. Gamba la pagyan.
vele sisimo. Ngisho ukuthi sengishile lapha. Wakhula ngizoma ngeke nanti ngilimaza. Okay. Go, go. Please put handcuffs on him. Marco, leave. When you ask them to leave, you want to go on. So just hold on for a minute. You can just talk to them. Man, hey, put. Sifanele. Basiqaba sambe la. Suwile vele manje abafuna ukusichazela. Bafuna ukusichazela into engekho abantu lapha. Captain! Captain. Ungasavuma lutho manje lapha. Besiqhobeza kakhulu. Abaziqhuma samathepha singazebu. Asambeni. Hawu, asambeni. Awala abantu laba asingasakhuluma lutho la. Lento sasivile sasa. Ngaya phambili. Ngapha, good. Shaka, asambeni. Bathewe. Manje isiwendile. Angifuni umshiya zomthula mina. Phela sikwazi ukuhamba sishiya umuntu emuva. Hayi sesiwinile la, ingilimaza yonke ngithi ibusela kuwo.